isikhathi. Suma wakho msalokho eniphazamisana lapho nina nobabili nasenithandana kangaka masekuthandazo zazisha sisi utubanda sushuti ya mamukeli Jesu utabe inkosi na msindisi simandla sibonge sidumise uNkulunkulu sibheke izandla sadlule nawe kanjalo mfana wami Hallelujah! Glory to Jesus. Umlungiso wakho umede ngemngamweni uJesu uthabe inkosi nomsindisi. Hallelujah! Glory to Jesus. Baba kameli lika Jesu Kristu waseNazareth. Biyela lempilo ngomlilo ekameli lika Jesu. Wonke amandla esithi uSathana yawahlulekisa olesamela empilweni yakho. Nami Messiah. Ukhuluma wakhe makwefile namhlanje. Ekameli lika Jesu waseNazareth. Sizothandaza siyabusisa siyahamba. Cela laba abayingela enkosini bese nabo zanzwetshela ukuthi we give you protection every day. Come for Ozan.
Jesu. Jesus. Siyabonga ngale mphefumulo oyikhululile emandleni kaSathane. Ngegama likaJesu. Be positive, selokhu ihlangane nawe selokhu ikhona. Ngegama likaJesu. Nalabo abalovayo bephendodwa sebenokulova. Uma imbewu yakhe ingenile phakathi kwabo abayobana kuthula lapho bekhona. Abanye ngenxa yomsebenzi, abanye ngenxa kaSathane ebafaka umoya wokwenqaba. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha baprotecte bonke labo bavikele. In Jesus name. UNkulunkulu bamphosisa imali. Kusasa kuyabuya. Uzobe khona ningakhohlwa kusasa ngo8:30. Nibone lapha ku KZN nibuke. Ngizoyizwa inceka molizebe nisabuso sek. 8 ekseni kuya ku9. From 8 kuya ku9 niyobona ke lapho. Okay, laba banama DS basenhlanteni bazobona. Umfundisi again eShumayela ekseni nantambama bazobona. eShumayela ngo2. Asithathe isibuzo esiphakamise izandla. Mfundisi uMhlongo. Eluze lapha mfowethu uzothandaza. Thank you, Jesus. Waphakamisa Jesu Kristu. Siyabonga baba umsebenzi ongaka osawenzile kule ndawo uNkulunkulu wethu esako baba thola amandla onke esilapho elibangomleya sawayisinkuni esoko baba sebenza ungathuli khuluma nathi bawethu ongcwele ngegama elihle neliphukileyo ngegama lethu Jesu Kristu Nkosi. UNkulunkulu siyabonga kakhulu. Ingakhathali kube kuhle. Shayana befundisa izandla abazalwane. Abanye bamisa izinhlelo zabo ebandleni njengoba bukhumalo nje noma engekho namhlanje kodwa ngamfundisi ongaphansi kwakho umfundisi uZodi namalungu ebandla khona. Bamisa bamtshela bathi umfundisi omisa yonke program yesonto sizoba supportive sizobe sikhona. Makusekhona amadoda asupport umsebenzi kaNkulunkulu ngaleyo ndlela. Kusho ukuthi kuyiwa phambili. God bless you ke bathandekayo bami. Asibonge sibonane nakusasa ke inceba kaNkulunkulu izobe sekhona umfundisi Nomani. God bless you. Bless you and bless you. Kusasa ngo10 sizobe sikhona la etembeni sizobe sihlanganyele khona. Wozani sibe ndawonye egameni likaJesu. Amen. Sinomzulili bazalwane. Sinomzulili lo uzosipha umzulili akaphuthume. Uzosipha umzulili akeze. Oh, ake sishaya izandla ezinkulu. Hey! Ake sishaya izandla bazalwane kanjani? Shaya izandla bazalwane. Hey, ela hey. Nasho lutho mfowethu. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. It's nice to be here. Hallelujah. Praise the Lord. Namhlanje ngithi nginibingelele ngegama ngegazi kaJesu. Amen. Amen. Abangazi igama lami uMatthews. Into wathi nachipo ngihlala khona la eNazaretha. Ngisanda kufika nginenyanga eyodwa. Amen. Amen. Ngihlala eMaritzburg kodwa kwamanje ngisebenza le Pick n Pay. Amen. Amen. Kumnandi ukuhlala kuJesu. Hallelujah. Amen. Ngingakacule ngiyaxolisa mhlambe ngizothatha nje umzuzwana kancane ngikhulume nabantu abasha. Amen. Amen. Ifoni mayingena inetwork ayikwazi ukusebenza. It doesn't matter ukuthi wayithenga imali enkulu kangakanani. Hallelujah. Amen. Sinama network ahlukene iVodacom, MTN, Cell C. Namanye lama network enwaziyo. Kodwa inetwork ingekho efonini ayikwazi ukusebenza. Hallelujah. Amen.
nefoni futhi ma kunama message amaningi koze kwagcwala i-memory iyasho ifoni uthi memory full so kudingakala ukuthi udelete ama message ukuba kungena ama message amasha akazi kuyazwakala yini ma umuntu omusha ikusasa lakho it depends esandleni zabazali okunye kuwena umnini wayo ukuthi ikusasa lakho ufuna libe kangakanani abazali banawo amandla okumfundisa umntwana ukuthi ngicela udlule kanje wenze ukuthi nokuthi kuba ufikelele lapho uzofika khona kodwa kufika istage ukuthi umntwana masekhulile uzithathela yena i-decision aze aqhubeke afike la kufanele afike khona. Haleluya. Ingane mayizalwa iyafundiswa ukuncela ibele. Kufike khona ifundiswa khona ukuhamba. Uyifundise ingane ukukhuluma. Kufike isikhathi sokuyiphelezela ecrèche. Ukuphela kwale stage ke iphume ecrèche yongena e-primary school. Grade R kanjalo ke ukuthi is-primary kuze kuphela ugrade 7. Iphume e-secondary school kunama stage akhona. Kodwa makufika esinye istage umntwana sekhulile uyakwazi ukuzithathela ama decision kodwa it depends ukuthi wena ufunani ngempilo yakho. Ma imoto ezofika ku crossways emarobotini udriver ufanele athathe decision before afike ku crossways ngoba mawufika ku crossways into eyodwa kufanele ube ne direction ozohamba kuyo otherwise uzoshayisa nezinye imoto. Ngifuna ukuthi kumuntu omusha kuba khona istage lapho uzofika khona uzibone ukuthi usukhulile ungenza zonke izinto njengabanye abazenza ngaphandle. Useku crossways akwakafike lapho uya khona. Uzohlangana nabantu ababhema insango abaphuza utshwala benze into eziningi. Ma waba nebhadi wangena kumuntu obhema insango impilo yakho yonke izophelela ngesango. Ma uthi wayezephutho ungene kumuntu owenza ama drugs noma nini njengomuntu omusha impilo yakho seyonakele. Umuntu uzophumelela lo uhamba noJesu ngoba uJesu ufika athi mina ngiyindlela eqiniso nokuphila. Ma kungekho Jesu impilo yomuntu omusha noma ungaba brilliant kangakanani noma ungaqhamuka kwifamily erich kangakanani you are going nowhere. With Jesus you are going to prosper in your life. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesu ungikhumbule maungena ezulwini. Jesu ungikhumbule maungena ezulwini. Jesu ungikhumbule maungena ezulwini. Jesu ungikhumbule maungena ezulwini. Mshayeleni izandla kakhulu. Mkazi awuzothatha iBhayibheli. Mshayeleni izandla bazalwane.
Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Isibusiso lensizwe kade izocula la. Isibusiso ngingathanda nje ukunikhuthaza ukuthi wonke ama activities alezi inkonzo since ziqalile akhona. Haleluya. Ayatholakala egameni lika Jesu. Oyifunayo uyawuxhumana nale nsizwe ehleli lapha ngasemnyango umzomuhle. Asibingelele kakhulu bazalwane bami ingcebo zikaNkulunkulu zonke ezikhona obaba nabomama nabantu abasha egameni lika Jesu. Amen. Wow!
uNkulunkulu emanzini phansi komhlaba uyaphusa phezu kwemikhawulo yonke wena izolo wena namuhla wena naphakade awunaguquka nasithunzi saphenduka ukukhanya ubumnyama bukho kwena nabanye uhlala ekhanyeni ongesondele lutho kukho wembatha ukukhanya njengengubo uNkulunkulu ogibela inqola yamafu omehla kanjani onyawo zakho njengetshe lejasipi uNkulunkulu ozwi lakho lithi intaba ingcolile ke ozwi lakho lingumlilo oqothulayo ozwi lakho linamandla aliphilile ozwi lakho libukhali kunenkembe esenhloko zombili ozwi lakho lihlukanisa ithambo nomkanje umoya nomphefumulo ozwi lakho lihluba amahlathi asekhadeshi ozwi lakho liphunzisa imbabala ozwi lakho liyisibane enyaweni zethu ozwi lakho liyisande esiqhephula amadwala ozwi lakho lungukhanya wena ungena kwamazwi akho kuyahlakaniphisa kuyanikeza ukwazi kwabangenakuqonda ozwi lakho liyimpiliso nasemathanjeni ethu khasi uJesu Kristu indodana yakhe ebusuku ngezwi nezwi lalumyalezo okumelene nalo nokuzama ukulithiya siyakuthiya siyamelana nakho emkhathini phansi kwenyawo zethu senza njalo siyakuthiya siyamelana nakho emhlabeni phansi kwenyawo zethu every demonic operation siyamelana nayo inside and outside this tent siyamelana nakho siyakuthiya emnamazini phansi komhlaba right under our feet siyakhulula moya ongcwele moya womusa moya weqiniso moya wenkazimulo moya wenkululeko moya wokuphila moya waphakade moya wobungcwele moya ongcwele thatha ukuhola kusuka manje uzobe sephethelwa kwale nkonzo khulula uphilise usindise uphule ukhulule uqashule yonke imithelo yejoka nebopho zobubi ngokholo lwakho lwaphula amajoka mongcwele exercise full sway and have your way ngegama likaJesu Kristu sebenza phakathi kwethu umoya okwazi nokuqonda uhlala namaso okholo nesibindi wamandla nokumesaba uJehova let your presence and your right hand of righteousness and your glory hold sway and have full sway in this place in Jesus Christ's name amen akabonga uJesu ophilayo angithatha ithuba ngibingelele ngokukhethekileyo ogcotshwe kaNkulunkulu ubaba umfundisi Hlongwane ngiyambingelela ngegama likaJesu Kristu amen angibingelele futhi again nomama umfundisi Hlongwane egameni likaJesu Kristu amen sibingelele obaba bonke abafundisi uma bekhona abafundisi abakhona sibabingelela ngegama likaJesu Kristu koze makosi nomama befundisi omama bezinceku kaNkulunkulu sibabingelela ogogo nomkhulu sibabingelela nezibuko zabo amen sibingelela nobaba nomama nensizwa nentombi nabantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon sibingelela nabaseyiswini uma bekhona ngegama likaJesu amen we greet them all ngegama likaJesu Kristu bayezwa abantu bakhona Luka 23 verse 42 remember me part 2 sukuhlala ufunda Luka 23 verse 42 iplate zobifunda izona mangayigqima ngesagila ayifunde namhlanje Jesus that's all sofunda bazalwane Luke 23 verse 42 kufundeka kanje sasa sithi Jesu ngikhumbule ya usufike embusweni wakho remember me everybody say remember me ngikhumbule azoqala ke laba babili bokuqala remember ukuthi imqondo yaleli gama elithi ngikhumbule njengoba ihlukene kathathu njena oqala nowesibili uthini sizoyiqala la egcineni andibonga igama kaJesu amen ukuthi lo remember lo njengoba sichaza izolo sesiyakhipha kancane uyinhlanganisela yegama prefix ethi re okusho ukuthi futhi nesizulu noma again no member
osho ilungu. Alibonge igama kaJesu. Ukuthi njengoba sekuthi nje remember kuqonda ukuthi member again, remember again. What he was praying for ukuthi angahambi lo mhlaba ngoba sase ingenile ibhikile ezandleni nasenyaweni. Esebona vele emzuzweni engemngaka uyahamba. Wakhuleka ukuthi angahambi engakabi made a member again. Hallelujah. Wayekhulekela i-restoration ye-membership card yakhe yobulungu, ukubuyiselwa kobulungu bombuso wezulu. Alibonge igama kaJesu. Uyeza umuntu okhona la endlini. Sase sithi ke lento akuyona eyikhulekelwa yiselelesi kuphela ngoba sesibona imizuzwana isele ukuthi siyafa. Eyokhulekelwa nokufuna ukuthi ilwelwe yiwo wonke umuntu ozelwe ngegazi nenyama la emhlabeni. Hallelujah. Angiyiphinde lento. Akuyona eyokhulekelwa yiselelesi kuphela ngoba sesibona imizuzwana esele singahamba noma yini. Eyokulwela nokukhulekelwa yini uma imuphi umuntu ozelwe ngegazi nenyama ukuthi angahambi emhlabeni engakabe remembered. Engabuyiselwe ubulungu bombuso. Alibonge igama kaJesu. Kumele akulwele umuntu ukuthi athi abe made a member again. Abuyisela ubulungu bombuso. Sase siyahletha sayenzi mina se-18. Sathi into eyenza ukuthi wonke umuntu ozelwe ngegazi lenyama ozelwe nje kudinga ukuthi angafi engabuyiselwe ubulungu bombuso wezulu. Haleluya. Ingoba uzalwa ubulungu bombuso wezulu bulahlekile vele. Bulahleka esesokhalweni lukayise. Bulahleke esesibelethweni sikanina. Nangaphandle akhule bulahlekile. Umeze wafa engazalwanga ngokusha. Ake ubone umbuso ngoba wamlahlekele engakazalwa. Yingakho uJesu uthi uma umuntu engazalwa ngokusha ake ubone umbuso ngoba ukulahlekele kwakhona ungakaphumi esiswini sikama wakho. Sasithi izizathu esibangele lokho nasi abantu bokuqala bona bengakazali bantwana. Laba bantu babefuza uNkulunkulu bobabili indoda nowesifazane. Bathi mabona isono sahlala egazini. Kwakubike lokho kuhlala kwesono kwaso egazini. Haleluya. Ngoba nembewu yendoda inegazi. Njengoba indoda ihamba nje iphethe imbewu okhalweni lwayo. Uma isono sahlala egazini nasembewini ke engakazalo esokhalweni lwendoda sekunesono ngoba negazi ligijima phakathi embewini yendoda. Haleluya. Ngama imazwi ngenkathi indoda ihlangana nowesifazane. Owesifazane uneqanda indoda inembewu. Ngenkathi indoda ihlangana nowesifazane sekuhlangana imbewu enegazi. Imbewu yokuzala ingane njalo le. Kodwa inegazi elinesono. Iyongena eqandeni, iqanda seliqala lifukamela. Into evela inesono ingakafiki kwakule iqanda. Uyaqamba udonsa 9 months umama akasathwele umuntu usethwele isoni. Haleluya. Uthwele imbazalwane. Sase sengifundela izona ngibele khona abanye benu. Sase ngifundela ukuthi uDavid ngoba 51 verse 5 uthi I was conceived in sin. Akazi ukuthi ngatetelwa esonweni. Ngokuba watetelwa esonweni ngabe kusho ukuthi isono sasingaphandle. Simlinde ukuba aphume abese ithela kuso. Akazi ubeke izinto khona. Shout hallelujah. Akazi ngatetelwa esonweni uthi ngathabathwa. I was conceived. Ngamazwi kwathi kuhlala imbewu. Yahlala ivele kukunesono yayisonakele. Uqondo uDavid ngiphuma nje sekuphuma isonakala. Ngicela ukutshela ukuthi ushunyezwa isonakala. Njengoba ngisho kuma isonakala. Esasinda ngento eyodwa nje. Kwathi makushunyelwa izwi. Salemukela samkholwa. Sazalwa kabusha saba remembered. Anizalelwanga ekukholweni. Uma ubishop esona nesigqoko endlini abanye beyikhumula eminyaka. Kodwa ukuzalwa ubishop akungenza ngaba yikholo. Ngoba ukukholwa akuncelwa ebeleni. Uyakuzwa into okhona la endlini. Kwathi ukuthi ushukele imbazalwane izwi. Ngilele ngikholwe yini bese ngiba remembered. Kuthi ngibuyisele ubulungu bombuso. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngithele into eyenza konakale ukuthi isono sahlala kusozalana noyedwa umntwana. Uma basebenzanile oyedwa umntwana, uNkulunkulu wayezodiscontinue wayoqeda ngalabo ababili abazali. Abese kukhulisa ingane aqale a new race ngengane.
ngoba unayo leyo uNkulunkulu ukubhalwe eBhayibhelini, unayo leyo uNkulunkulu afuna ukuqeda ngokubheda ukukhona, afuna ukuqala okusha. Kwathi behlupha nje kubhekwe eKhenani, wathi uNkulunkulu kuMoses, ngibhedele ngaqedela abantu, ngiqala isizwe sisha ngawe Moses. uNkulunkulu ayengeke azoyikhuluma kuMoses kanti akuyona imvelo yakhe leyo. Unayo leyo ukuthi uyafuna ukuqeda ngokubhedayo, aqale okusha. Futhi uma uyasambulo hlala nelizwe lithi bheka ngenza konke kube usha. Akanayo inkinga uqala iteacher. Akuboni ukuthi amaJesu. Nakuyizayo uprofeti uthi I'm going to do a new thing. Uyangizwa kodwa? So ukuba bake kwenzeka baqala ngokuthola abantwana. Besafuza uNkulunkulu. Ngoba le-offspring ezalwe kahle ufuzo lukaNkulunkulu ungakalahleki. Bazothi bayabona after bathi qedwe ngabo kuqhutshekwe nengane. Kwazoba ney'ngilosi ey'ngapheli emhlabeni ezehlazenyuka izonakekela ingane ukuthi is well catered for. Awangazi uyangizwa umuntu okhona la impilo. Ingane iyanekeleka ngoba kukhuliswa umbusi ozayo. Angazi uyangizwa ba ozothatha over from where Adam has lost it. Uyangizwa umuntu okhona? Shout hallelujah. Shout hallelujah. Kodwa ngoba isono sahlala egazini kwathi ukuthi uNkulunkulu akehle eze u-Adam no-Eva. Akumefika abese ekhipha i-judgment. Ngiyayibona ngeyaqondiswa endodeni, ngiyaqondiswa kwesifazane yokuthetha kanzima, ngiyaqondiswa enyokeni. Ake ngiyiyeke namhlanje leyo judgment. Bangizwa abantu abakhona endlini. Kodwa ngizoqala ngale judgment ebhekiswe kulona owasebenzisa inyoka. Bayizwa abantu abakhona. Wafika ngoba le judgment eqondiswe ku-Adam. Wathi u-Adam uyodla isithukuthuku sakhe. Kwakhona inkondlo ku-Eva kwathi uyothetha kanzima uma izala. Kwakhona inkondlo enyokeni kwathiwa ayisezohamba njengoba ibihamba, isizohamba ngesisu. Angazi umekizwa kodwa. Kodwa ngoGenesis 3 verse 15 sekuyi-judgment esiqondiswe kulolo osebenzisa inyoka. Genesis 3 verse 15 uthi the seed of a woman shall bruise the head of a serpent. Imbewu yowesifazane. Angithi lethi iBhayibheli ezulu lithi inzalo yowesifazane. Icishe lithi kancane usibeke eceleni. Alisilahli kakhulu lisithi nje kancane usiphuntsha la kancane eceleni. Kodwa kahle kufanele kuthiwa imbewu yowesifazane. Ungilalele kodwa endlini. Iyophohloza noma ikhoboze ikhanda lenyoka. Angilibonanga ungeke ngasenyokeni. Uqhama senyokeni. Lithi iBhayibheli ukuze ulungiswe lo monakalo. Uyolungiswa ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe. Abe nembewu engaveli endodeni. Imbewu eyakhe owesifazane. Iyona imbewu yowesifazane ezolungisa lo monakalo ongelile. Iphohloze ikhanda lenyoka. Imbewu yandazabane yowesifazane. The seed of a woman. Now, ile eyenza ukuthi kuthiwe imbewu yowesifazane ezolungisa umonakalo ngokuphohloza ikhanda lenyoka. Ukuthi problem number 1, indoda imbewu yayo seyonakele. Egazini lembewu yendoda sekunobuthi besono, sekune-sin contamination. Usezothuza nembewu kowesifazane eze nembewu esivele isiyonakele ingakafakwa naseqandeni. Sekuphuma into eyonakele. So akekho umsindiso ongazalwa ngembewu evela okhalweni lwendoda. Automatically the male seed is disqualified. Yingakho-ke i-male seed yeqiwa kuyiwa kowesifazane kuthiwa wena ndoda imbewu yakhe isiyonakele isidisqualifayiwe. Imbewu ephasayo owesifazane. So problem number 1, umuntu wesilisa indoda inembewu enjani eyonakele. Uma sekuthiwa-ke imbewu yowesifazane ezolungisa umonakalo nakhona futhi problem number 2. I-problem number 2 ukuthi umuntu wesifazane akanambewu uneqanda. Isisondliwe leyo ukuthi owesilisa imbewu yakhe iyabheda kayekwe akufuna imbewu yowesifazane. Kodwa sekune-problem yesibili ukuthi yena lowesifazane-ke ofuna imbewu yakhe akanjani namanje abanambewu njengoba ngikhuluma nawe namanje. Umuntu wesifazane akanambewu unambasabane imbewu ingapho. Kodwa kuthiwa imbewu yakhe ongenambewu. Ngoba ngakupharafrazela ivesi eluGenesis 3 verse 15 liqonde imbewu yongenambewu. Iyophohloza ikhanda lenyoka. Imbewu yongenayo imbazalwane. Imbewu yowesifazane. Kwayinkinga yona leyo. Problem number 2 ukuthi uyoyithatha aphi imbewu ongenambewu ukuthi ikwazi ukukhoboza ikhanda lenyoka ilungise umonakalo. Bayangizwa abantu abakhona? Bayangizwa abantu abakhona? Futhi nathi igazi nalo linesono. Nele ndoda nalo linesono. Sekumele kulungiswe leyo mystery ukuthi yini wesifazane kuthiwa uzomthwala umsindisi.
yini osifazane kuthiwa uzomthwala lowo muntu oyimbewu ozokuchoboza ikhanda lenyokalungisa umonakalo kanti naye lakhe igazi nalo linesono njengelendoda konke lokho kumele kulungiswe along the way aliboni kaJesu ukuthi umthola kanjani umuntu naye enegazi elinesono athwala umuntu ozohleka abantu esonweni kanti naye umthwele nje elakhe igazi nalo linesono njengelendoda uyangizwa umuntu okhona shout hallelujah shout hallelujah sikuvezile izolo sifunda ama 58 verse 3 ukuthi abantu bahlubuka kwasesizalweni bengakaphumi abaqamba abangabaduka kwasesiswini uyezwa abantu basalwane obekhona uzwini ukuthi umfana utshwala ukuphuza sesesiswini njengoba umama ethi nje uthandiswa utshwala uyathandiswa uqinisile uyathandiswa hayi ukuthi uyakuthanda uyakuthandiswa hayi ukuthi uyamthanda unjani basalwane uma kuthi uyamthandiswa usho ukuthi uyenziswa akuthandwa uye uthandwa usipho amthwele umuntu oseqala efaka ama-order obhiya yini othwelwe utshwala uphuzwa wengaphakathi ngamanye amazwi wena lengane yakho iqale yakugoqela ngaphakathi ingakaphumeli ngaphandle ingane yakho yaqala kuwe ngaphakathi ukuphuza utshwala ingakaphumeli ngaphandle alibonge kaJesu le ntombazane yokuthi ikwenza uthandiswa amadoda qale ngomyeni wakho kulule nabo bonke abanye banamabhuluku bethi mabeqhamuka ukubahleke usimayele beza laphana kanti akuyona ejabulela amadoda yilo ongaphakathi omthwele okwenza ube nomusa uma uxoxa nendoda bengathi ungangasheshi usuku uma ukhuluma nomuntu ofaka ibhuluku alibonge igama kaJesu ulo siso ngaphakathi useqalile wafensela ngaphakathi awuwena othanda amadoda wena uyawathandiswa wena othwele uyathandiswa wena othwele kodwa owathandayo yilo mthwele ngoba nibashaya nize nehluleke nje ngemvubu zethayi nangoswazi lompentshisi bangawayeki ingoba abawaqali manje sekwabona bawaqala internally basuka kude nalento yokufuna amadoda shout hallelujah shout hallelujah so umuntu wonakala engakaphumeli ngaphandle bangizodwa abantu abakhona umuntu umbulala engakaphumeli ngaphandle njengoba umama ethethwe ingane nje kuthiwa waliswa abantu unyanyiswa abantu akuyena onyanya abantu nowaliswa abantu yilo ongaphakathi onyanya abantu nowala abantu ushothi ngomese ngabe uyabagwasa njengoba ethi mesephumele ngemdala athi kodwa ngigwasinja manje waqala esiswini unyanya abantu ukuthi umese wawungekho nasesiswini wayezogwazinja ngoba unyanya abantu uqale ngaphakathi shout hallelujah njengoba ethi semdala shisa abantu ngethaya nje akayiqali ngaphandle uyiqale ngapha bayezwa kodwa abantu abakhona njengoba ekuthakathi ungamonanga lutho njena akuthakathi ethi ngena ifenisha kwakho ube wena usuke kwakho waqonda stone waqalanga wawuvala yena uthi ngangeni kwakhe akuthakathi ethi kungena ifenisha kwakho kanti wena uqalanga ngokuyoyivala kwakho uthi ngangeni ukhululekile nakuye uthi ngangena noma yini uba efuna akuthakathi ethi kungena into kwakho ingoba lolunya lusuka awuzokutshela mina engiyena la kuthathwa khona ngakokhonge khonge kuyathakatha uma uthiwa khona indawo ethatha inanda yasekhoko wahlala kule area 7 kodwa inanda nje endaweni zonke ithakatha inanda iphambili ikhongo phambili ngokuthakatha ungayibala zonke ezinye kodwa number 1 ikhongo lapha enanda umuntu ono 5 room ukwazi ukuthakatha ohlala ku2 room wena ucabanga ukuthi umuntu othakathwayo onento engcono kunothakathayo wena ucabanga ukuthi lolo nento engcono uyena othakathwayo uthakathwa onento encane lapha yena suka no5 room athakathe ohlezi ku2 room amthathe ethi uma ebuya njalo edrobheni indoda yakhe ihlezi iphethe oplastic akawubona u5 room ububo plastic uyazi isono sokungabongi sibe kahle isono sokungabongi sibe kahle akubonga uNkulunkulu ukuthi noma ngabathola oplastic abafika nendoda kodwa ayi indle engakene yona cha uthakatha ondoda yakhe ifika no plastic njalo emjondolo kuthuru yena uhlezi ku5 uyizwele inferior ngo5 room wakhe ngenxa ukuthi oplastic abangeni nendoda alibonga igama Jesu wena lento isuka thina abantu bonakele bengakazali alibonga igama Jesu mana ke by virtue of human birth or natural birth ngeke umzali umsindisi uma uzohlangana nendoda kuphuma ingane ngoba leyo ngane yonakala ingakaphumi indaba yayo ibhethe ingakaphumi
kuzothiwa walethwa kuye abantwana ababhabhatisa akazange abhabhatise neyodwa ingane uJesu walethwa kuye abantwana ubabaphathe wabakhona wababusisa ebeyizanga phezulu kwabakabhabhatisanga ngoba uyazi kahle ukuthi uJesu ubhabhatiswa umuntu osekhona umbhabhatiso wabakholwayo hayi abakhalayo ingane yazokhala hayi ukukholwa shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah isono sitezi kuphi bazalwane egazini sitezi kuphi isono bazalwane eligazi lendoda linesono elikamama linambazalwane kodwa kuthiwa imbewu ezozala umuntu ozosindisa abantu ezonweni izothwala umama kwaye igazi lakhe linani nalo kodwa uyena uzothwala imbewu ezoqhoboza ikhanda lenyoka kwase kuba nemystery yokuthi iyovela phi imbewu iyoqhamuka ngaphi imbewu shonini nani iyoqhamuka ngaphi imbewu yowesifazane ngoba akanambewu unekhanda kwathi bese nalo mbuzo for decades yazi oxazulwa izayo umprofeti londa a virgin shall conceive intombi ingalalanga nandoda iyo